Izingane zesikole ezingu-100 zasejozini zilwela impilo yazo esibhedlela kulandela ukudla ama-aphula eziwathenge ko-My Friend. Khona manjalo nezingane zaseKhanyanjalo Secondary School nazo futhi zilwela impilo zazo esibhedlela kulandela ukudla ama-chips ebeziwathenge kwabokufika. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele ey'ndabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Kuxwayiswa abantu bakuleli ukuthi abayeke ukuthenga ezitolo zabokufika ngenxa yobungozi osebuxhaphakile. Abantu bakuleli baqinisa ikhanda uma betshelwa ukuthi sekuyingozi kangakanani ukuthenga ezitolo zabokufika ngoba inhloso yabo ukuhamba bedestroyile. Lokhu kulandela amavidiyo amaningi asesabalele ey'ngane zesikole ezilwela iy'mpilo zazo esibhedlela kumanje njengoba kumhla ka-2 kuJuni 2026. Iy'ngane eziwu-100 zasejozini kumanje zigcwele esibhedlela emva kokudla ama-aphula ebeziwathenge kwabokufika. Kusenjalo ney'ngane zaseKhanyanjalo Secondary School nazo futhi zigcwele izibhedlela zizama ukulwela iy'mpilo zazo kulandela ukudla ama-chips ebeziwathenge ko-My Friend. Kuxwayiswa umphakathi wakuleli ukuthi awuyeke ukuthenga abantu angazi abantu bezwa kanjani Nkosi yami. Ngeke ufike ulwe nabantu uphinde uyothenga kubona. Uyazi ngisho babadlalisa ngisho besemawindini bezothenga. Hey nihamba nini sibani? My Friend niyahamba ngithi nihamba nini? Labantu uphinde uthenge futhi wena uphinde udle futhi ufake emlonyeni. Kodwa lokho hayi niyahamba vele fanele nihambe uphinde futhi uthenge uphinde udle. Angazi abantu bezwa kanjani thina sinayo imali phela thina sithe asinayo hayibo izingane ziyafa ungayibona izingane ezigcwele lapha elokhuzana ejozini 100 weingane 100 weingane nanto udaba ukuthi nazi izingane ezaseKhanyanjalo zidle umkopo ziyagula kumanje iklasi lonke awuthi nihambe nangapha iklasi nje lonke liyagula izingane zidla umkopo abahambe labantu ngoba phela bazosibulala vele hawu izingane ezingaka ngempela ngisasibhedlela kuyimanje bafowethu ake sihambeni somcela umnikazi wesitolo ezezobona lo monakalo la asihambeni nje siyomcela angithi manje ufake idrip lo othengile nguwo umama womntwana loyo Ngithengwe nguye la. Akasambe isimcela. Uphi yena umama? Umama wengane. Nguye untombazane wathengile. Uhlala nathi. Nguye untombazane lo abawathenga. Angeke sikwazi vele ukuhamba naye ngoba egula. Sizofana cela yena. Kodwa bakithi kwenzakalani Nkosi? Mina ngibona lokho bafowethu buka ingane yakhala bukani ingane yakhala ziyakhala izingane ziyagula zidla umkopo hayi kahleni bafowethu akasambeni Mbukeli asiphinde sigcizelele futhi kubantu baseNingizimu Afrika sihlaba ikhwela ukuthi abantu abayeke ukuthenga ezitolo zabokufika ngoba sekuyingozi ongakazi uyibone. Labantu kuningi asebekufakayo manje ekudleni kungaba izinto ezidliwayo noma izinto eziyimedication kuwesi kakhulu ke nje kwemedication o grandpa nona into nje econsumer uyifaka emlonyeni aniyeke ukuthenga ezitolo zo My Friend nizofa. Labantu yabona uma lema njengoba behleli lapha emalokhuzeni emasababusini njena aba-affecteki buka ningane ezigcwele esibhedlela akuzona zoRamaphosa akuzona zoMalema yingane zethu angithi bona abanandaba bona aniyeke bakwethu ukuthenga ezitolo zabokufika please